Ngabe uma sicabanga, le micabango esuke siyicabanga, ithina esiyicabangayo okanye iyona leyo micabango eza kuthina? Kungenzeka yini ukuthi mhlawumpe lokhu thina sikubiza ngemicabango kungumoya osuke usihlebela okuthile, mese thina siy'tshela ukuthi leyo micabango isuka ngaphakathi kuthina? Koda-ke ngokweBhayibheli lamaHeberu kuthiwa ngaphambi kokuba kudalwe umhlaba wawuyihlane, kukhona uTwa okanye ubumnyama bugubuzele uTwa, mese umoya kaNkulunkulu uyaluza phezu kwamanzi. Okusho ukuthi ngaphambi kokuba kudalwe, at least zo-three izinto esizaziyo ukuthi zazikhona. Kwakwamanzi, ubumnyama, nomoya kaNkulunkulu ovunguza phezu kwamanzi. Umbuzo wami-ke uthi, ngoba ubumnyama babuvele bukhona, ngabe noma kukhanya kumnyama yini? Ngoba ubumnyama uyabuthola ekukhanyeni, kodwa ukukhanya awubutholi ebumnyameni unless kukhona isource yalokho kukhanya. Ubumnyama abuyidingi isource, ubumnyama buba khona if ucisha ukukhanya. Okusho ukuthi thina sibona kukhanya, sibone ilanga likhanyisa, sibone hlampe uma usendlini kukhanyisa i-light, okusho ukuthi kahle kahle kumnyama but ngenxa yokuthi kune-source yokukhanya, ubumnyama buba ngemuva kokukhanya, bese ukukhanya kuba ngaphambili kobumnyama. Uma kunjalo, shuthi ubumnyama bubalulekile emhlabeni, more especially ngoba bona asizwa ukuthi kwadalwa umdali ngokweBhayibheli. Sizwa ukuthi kwakuvele kukhona before kudalwe. Okusho ukuthi kungenzeka ukuthi ubumnyama buyiphathi yalabo nkulunkulu laba okwathiwa kudala umuntu, kwathiwa asenze umuntu ebe isithombe sethu. Uma uzobheka ukuthi umuntu okanye akungahle sithi umuntu, izinto ey'ningi ezinokuphila ngaphambi kokuba zibe nokuphila kumele zibe sebumnyameni. Imbewu uma uyitshala uyigqiba enhlabathini ibe nobumnyama ukuze nakhu ngibalekela leli gama, ukuze izoqhuma mese iyaphuma emhlabathini iye ekukhanyeni. Umuntu ngaphambi kokuba ezalwe okanye edalwe esibelethweni samame or sanina wakhe, yonke le process echazwa isayensi yenzeka ebumnyameni. Even nokukhula kwakhe, ekhula esibelethweni sikanina, ukhula ebumnyameni up until kuze kufike isikhathi la ekumele ephume khona esibelethweni, ephumele emhlabeni. Ngingabala almost zonke iy'lwane, yonke le process yokudalwa idaleka ebumnyameni. Yonke le process yokufaka ukuphila entweni edalwayo yenzeka ebumnyameni. Okusho ukuthi ubumnyama budlala indima enkulu ebukhoneni bomhlaba. Yize noma kuwukuthi abantu ubumnyama bagcina sebebubuka ngehlo lokuthi khona ubumnyama, khona ukukhanya, ubumnyama bebuyamanise nobubi,
ukukhanya bebeyamanise nokuhle nokuphila. Iqiniso engingacishe ngithi liyilona ukuthi ubumnyama buyadingakala ukuze kube khona ukuphila entweni ethile. Yingakho nabathakathi bangampela, uma sebefuna ukuthakatha, abathakathi ekukhanyeni. Ngithanda ukusola ukuthi inhloso yokuthi bengathakathi ekukhanyeni akukhona ukuthi basuke besaba ukuthi bazobonwa abantu, kodwa basuke befuna ukuthatha ebumnyameni khona bezothola amandla ahamba nobumnyama. Lawo mandla-ke abantu abaningi bayayamanisa nokuthi amandla obubi, kodwa akuwona amandla obubi, ukuthi abanye abantu lawo mandla bawasebenzisela ububi, abanye bawasebenzisela okuhle. Uma uzocabanga ukuthi umuntu okanye abantu abaningi bane-fear yobumnyama like naturally, unlike ukusaba mhlampe ukusaba inyoka, for example, ukuthi usaba inyoka ethi izokushaya ikulimaze. Ubumnyama siyabusaba but ngeke uze usho ukuthi yini into esiyisaba ngobumnyama, ngoba sisaba bona as in bona ubumnyama. Kungenzeka yini ukuthi ubumnyama sithi siyabusaba but i-nature yethu isuke isiholela ekutheni singabusabi but sibuhloniphe ngenxa yobukhulu kanye namandla obunawo. Mhlampe hhayi, kodwa hhayi, hhayi, okay, hhayi.